ngoba iyasinyanyisa nokuthi sisize yabo. No, abantu befike bethi unomona, ungaba nomona nomuntu ongakondli, ongamondli. Asinamona nalo mfana. Umuntu okupha uyi-public figure, kumele azi izinto ey-wrong ne-right. Umfana uzogcina engena ehlathini ngokuthi nithi nini, hayi u-right umfana. Ayikho leyo nto, thina abalandeli bomculo. Lama viewers lawa watholayo idlalwa uthini ingoma yakhe. Angathi sisithi siyaphuma kuyena. Yabo. Asinqabile wethu asinqabile thina bafowethu ukuthi mina nje anginqabile ukuthi umfana kacula umfana kenzini. But phela nawe zama ungatshontshi yonke into mfethu utshontshe iphimbo, utshontshe ingoma yomuntu ngqo. Yonke into wena isekhe yakho. Wena ushothi mina actually sengafike ngifike la kini ngithi hayi mina ngayidumela. Mina ngadunyezwa isiqiniseko mvelase. Mina ukwazi wa TikTok ngaziwa ngosiqiniseko. Yabo. So sengizophika lokho. Bayahlanya abafana. Hayi angimfundi vele mina lamfana ngisho ninga record. Angimfundi vele angisizi nama imse. Sanibonani wemadoda. bafuka manje. Sikhona njani? Siyaphila wesizwe kwethu. Sikhona futhi. Hayi no we atramele nabafowethu bonke. Bachitheni labantu laba abakhuluma indaba yokuthi ninomona nalabantu abakhuluma indaba ukuthi lwamfana into ayenza uyenze ngoba eyingane. La kaMaskandi sesinesikhathi sikhona sizalelwe kuwona uMaskandi. So into ayenzelwa mfana uyenze ngenhloso. Ngoba ukuqala kwakhe uqale eLingiso Sminoff. Thina simazi nje lwafana eLingiso Sminoff njengomuntu ofana nomlandeli kaSminoff. Asimazi njengomculo. So laba ke abakhuluma leyo nto angazi noma umfowethu ukhozi abamzwanga yini. Once indaba yangena kwi-public figure ayikho la yithi khona umuntu nomuntu okhona ku-social media kufanele athule angayikhulumi. Ukuze noma ngabe uye uSminoff noma ngabe uyena umnotho akwazi ukuyiphendula noma ikhulumeke lento kufanele ukuthi abantu abalandela umculo kaMaskandi kube yibo abanama views noma baba nenkulumo abayikhulumayo ngayo ukuveza izinga labo lokumlandela nokuthanda umculo walowo muntu osuke kudliwa amandla abo. Ngicabanga ukuthi laba abakhuluma njengomchunu nomfowethu lo uphumile ngicabanga ukuthi Sibusiso ngoba bona bangenele bona ukuzolwisana nani ukuthi lento enikhuluma wrong ayikho wrong i-right 100%. That is why uSkhova ethi uma ekhona umuntu okwazi ukuyirecord lento akayirecord so that now Sminoff ezoyibona aphumele eshashalazini lento ayikhuluma ukuthi uyayithanda noma akayithandi yini. That's it. Because awukwazi ungena emculweni ungenele wena ukuzocula ingoma zomunye umuntu uyeke ukuzocula okungokwakho kupho kuyena umnotho. But usizwa ayikhuluma iqiniso lapho. Umnotho noSminoff inhliziyo zabalandeli ziyokhululeka mzwane benza ivideo bendawonye becaba futhi umfana ngamdedela kushuni yabo. Kodwa mina ngikwazi kahle. Injalo nje bafethu angizoba mude kakhulu kodwa bengingene nje Sikhova ngithi janti because ngiyanezwa nikhuluma into ekuyiyona impela laba abaqhamuke baceleni bafuna ukuninyomfisa ningabanaka banikhuphela lapho. Hayi kezwakala futhi. Kezwakala ngoba into esusa umsindo kakhulu la indaba esho umnotho ethi yena alikho icika abukela kulo yena uyimele akabukeli kumuntu akanaqhawe iyona nto esusa umsindo. Awupimbe kakhulu lwamfana upimbe nje kakhulu bafanele yena kuveze straight ukuthi shoot ukhombisa ukuthi usengaphezulu manje usekwazi ukuba ibrand eyedwa. Uyabona nje mfowethu wamathenjwa uma ngilingisela uSkhova asikho nesincane isidingo sokuthi ngize ngisho ukuthi ngiyamlingisela automatically abalandeli basuke sebezwa bethi oh udlala isitela sikabani and ngeke usidlala isitela somuntu ungamthandi kusho ukuthi lowo muntu uyahlala umlalele leyo muntu uyampractice loyo muntu
and then uyalibona isasasa athandwa ngalo. Kusho ukuthi nawe uyafuna ukungena ezicathulweni zokuthandwa njengaye. So ngaso sonke isikhathi njengamanje oba sibhizi sikhuluma lento le uyazi ukuthi abantu okuyibona mina engibonile abaposte ku Facebook abantu abaqala ukulandela lo mfana ngoba bemlandela ngoSminoff okuyibo manje okubacasulayo futhi ukuthi yena uthi akabukeli kumuntu. Iyona nto embi abantu abayizondayo le, hayi ukuthi bazonda umculo womfana. Umfana singasho ukuthi unalo ithalente kodwa akenze okwakhe. Hey igcokama. Bafowethu niyaphila? Sikho bafowethu? Hawu ngiyaphila bhuti. Hayi sikhona ngenza kwethu. Akamela. Bafo kunjani? Sikhona wakithi ngezwa kwena. Ngiyaphila ngana mama. Nazoke. Bafowethu ngingenela ukuzophawula lana njengomuntu nami osendimeni. Bafowethu ngicabanga ukuthi umfana omncane wenze iphutha elikhulu kakhulu bafowethu ngoba angicabangi mina ukuthi ukuvuma mawumuntu ukuthi ubukela kubani noma ubani umuntu okwenze wafika kuleli izinga okulona. Angicabangi ukuthi kuyiphutha lokho. Umfana ngicabanga ukuthi bafowethu into engizoyibheka mina kakhulu ngabantu abasondelane naye kakhulu engicabanga ukuthi ibona abantu abamdudile ukuzenza lento ayenzile ngoba awukwazi ukuthi uthi umfana omncane mhlambe ke ubukele kumuntu onesikhathi eside efikile endimeni bese wena ke mangase ususebalazweni bese uthi wena usibanibani futhi yonke into eyenzayo ubukela kuwena akekho umuntu obukela kuwena. Ngicabanga ukuthi umfana ophaphalaze kakhulu lapho ngoba into ezokwenzeka labantu ayitshela ukuthi bayamlandela ayitshela ukuthi mhlambe ke labantu sebengabakhe noma bathanda umsebenzi wakhe abafikanga nje kuyena ngoba sebemthanda baze ngoba nakho belandela umuntu othile belandela futhi umsebenzi walomuntu oyena abukela kuyena. Ngokwami ukubona umfana ugijime kakhulu ispeed ahambe ngaso sikhulu kakhulu ngoba yabona nje iningi labantu ade bemthanda lo mfana abalandeli basewulisi abalandeli baka2. So nje bafowethu anginakho ukuphawula ngoba phela vele umuntu nomuntu wenza lento ayibonayo nesikhathi afuna ngaso futhi ulalela lento ayithandayo. Kodwa umfana ngiyacabanga ukuthi uhambe kakhulu. Ukagamelile nje impela angifuni ukungakusho lokho ugagamele kakhulu. Mina manje mase kuthiwa kuba khona umuntu engibukela kuyena manje. Ngisho base kuthiwa impumelelo yami isivele ebalazweni. Ngeke ngikufihle ukuthi ngize ngibe nje usibanibani uAthamelo ngenze ngaphumelela uSikhovo ngenze ngaphumelela ngoba abantu bathande lento ebengiyenza eyenziwa uSikhovo. Ngiyakuzwa Gcokama mfowethu ngizwa nangu Khinibe lapha ngezansi laphana uthi niyayikhumbula iconference call kaSminoff noMnotho awukubuke nkunzi yami mina ngiyazi awukhuphuke Khinibe nkonzi mina ngiyazi mfunqama hayi Gcokama into yamanje nje into yamanje yonke isishintshile ngicabanga ukuthi imbi lo nkulumo ukuthi lo mfana uyenzile yabo imbi kakhulu edala wawumqhakambisa umuntu omncilayo phela ukumncela lo muntu mfethu ethi naye esadla mfethu esajabula nawe usufuna wena ukumphuca yonke into ngisho ingoma yakhe okwengoma mfowethu ngeke ngingenelele kakhulu kukona okwengoma kodwa ke engilwa nakho kakhulu ukuthi uMnotho athi yena
akekho umuntu abukela kuyena futhi akekho umuntu amlingiselayo. So kusho ukuthi ngendlela asho ngayo amagama akhe kusho ukuthi nje uSminoff alikho iqhaza alidlalile nje emculweni kaMnotho ayikho futhi into ayenzile nje. Kusho ukuthi yena ke useyena ibrand yoshuni kaSminoff. Hayi brand. Hayi brand. Ngendlela asho ngayo mfowethu indlela engibona ngayo mina kusho ukuthi yena uyibrand nje ayimele kusho ukuthi uSminoff akamazi. Kusho ukuthi mana ke nale ngoma ayidlalayo zikaSminoff yonke lento kusho ukuthi ezakhe. Yo ngobesho nje ukubatshela lokho abantu iqonda ukubatshela lokho abantu leyo nto leyo enikhuluma ngayo ilento yena afuna ukuyitshela abantu njengamanje ukuthi yena akamazi nje uSminoff. Hayi dumi kanjalo mizosuka abafana abakhule man. Ukuthi nje kunoSminoff lokho ukuzwa ngathi yena nje akamazi uSminoff. Angithi phela yini enithi cula qhawe sokweseka umfana ube promotela nathi nina cula qhawe sokweseka. Hey Yizo umfana ube promoter promoter umculo ethanda iqhawe ewumlandeli walo nathi nina cula qhawe sokweseka ngithi benifuna athathe wona lo shuni so uthathile sesathe nezingoma ke manje giyani uthi uSandile lapha ezansi ikuphi leyo nkulumo ngoba ku podcast iqhawe lakhe uSminoff yakanama uSandile ukhombisa ukuthi mana wemlendo mfowethu angiqondile mfowethu ukukulawula mnewethu mina ngene kahle endimeni mfowethu ngingenile mina ngene ngihlothukelwa inhliziyo mina uSkhova ngazi kahle ke bese khona abafowethu lapho osiqiniseko yabo ngakaxabana kakhulu mina nosiqiniseko kodwa ke sagcina sesizwana futhi ngokuhamba kwesikhathi uSkhova ngazi bengihlothukelwa ke mina mfowethu ngoba bengilo umuntu onaka kakhulu awuyifundisa mfowethu ukuthi i-comment nje ungayinaki isidalo ke i-comment. Yeah. Khona ama-comment okunako kukhona ama-comment nje ukuthi uyibone uthule nje uthi hayi okay mangabe ekuqondile ngqo uzongena khulume nawe. Hayi igoma loduma hayi sazongena nasemavideo nakho bafu sazongena ngicheck yonke into hayi nolimi lwakho luhle kakhulu futhi bafowethu indaba namhlanje sengizogoqa mina indaba namhlanje bingokuthi khuzani labafana umfana sinqabile ukuthi acule umfana akeze nento esoyizwa okungeyakhe uphelile. Hayi bafowethu ayicabene futhi ngeke izixabane ayibonane ngenzawethu.